Elidudu endaweni, endaweni Nkosi, Nkosi, ngimise Nkosi, Nkosi, ngisima endaweni, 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 endaweni Nkosi, ngimise awubazalwane endaweni, endaweni Nkosi, siyathandaza Jesu endaweni, endaweni Nkosi, endaweni, endaweni Nkosi, ngimise abathini endaweni, endaweni ngimise Jesu, ngimise phezulu, ngimise phezulu endaweni, endaweni Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Shama. Ngimise abaphili endaweni, endaweni Jesus. Nkosi, Shama Pakadasaya. Endaweni, endaweni Ah, good God. Kuyazwakala ngempela uNkulunkulu phakathi kwethu. We acknowledge his presence, his majesty. Ngiyacela bazethu ukuthi ningivumele ngibe ne-order nje. Ngibingelele firstly. Okay, maybe let me do a disclaimer before ngibingelele. Amen. Because I was told I'm being invited to speak to young ministers. So can you allow me not to attempt to preach? Kuthiwa ayikho into enzima nje ngishumayela kwashumayela. Uma ushaya into ephansi bayaphoxeka. Uma ushaya powerful bayayithatha. Bese beyishaya kwenye indawo. Can I just speak? Because if I say I'll preach, I'll limit myself within the parameters of laws of hermeneutics and homiletics, the struggles of exegesis, telos, and all those laws. And then I know how to, I teach it, but can I share? But it's safely to say, cela ukuma la ngaphambili ngihlale nabazalwane in a family meeting and then share. Is that okay? Is that okay for you? Just share. Right. So Firstly, ngicela ngithi njalo mangifika, mpostoli, for the first time ebandleni, ngiyathanda ukubingelela apostolically, and it is intentional. Amen. Ngiyathanda ukubingelela ke the Moses of this house, the father, the man who carries the ark of the covenant, indoda yombono, the father of this generation, a man with a spiritual womb, a carrier of grace, a voice of God in time. It's very important to understand ukuthi uNkulunkulu indlela adila nga ningixolele uma ngikhuluma ngiyamixa, bengicelile kumpostoli wangikhulula. Amen. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo nathi individually, organizationally and as a company is not uniformly. God, indlela asebenza ngayo uNkulunkulu ngempilo zethu, usebenza ngathi in stages, in phases, in chapters, in episodes, in seasons. So he is not dealing with us the same way every time. And the journey of the one that is called is to adjust to the voice that you follow, the voice that called you. Phela impilo inama chapters and you need to adjust, yabo. Ngelinye ilanga uDavide uyingane ekhuliswa la ekhaya, engayona ifavorite yala ekhaya, elusiswa ey'ndaweni ezi-dangerous ngoba enye ukuthi ayife, kodwa uNkulunkulu ayivikele, is a chapter in his life. The same David is hated by men, loved by God. But this David uyasinda, uNkulunkulu uyamfavorisha, bayamfihla kubo, is a chapter in his life. The very same David who was a hero is the very same David who is cheating with somebody's wife, is a chapter in his life. And the very same David is doing things in secret but serving God who sees in secrets. Calling Nathan to address him is a chapter in his life. Consequences of his doing, because God will forgive you, but principles will allow you to suffer consequences. Chapter of your life. So, ingane zakhe zifuna ukulalana zodwa, uyastresseka ke manje ngoba ingane yakhe irape ingane yakhe izothi umfowenu urape usisi wakho, ifuna ukubulala umfowabo because umfowabo wenze injustice, and mangabenza njalo umfowabo omdala uyagenga against him, bafuna ukubulalana nje bodwa, and is hating ubaba wakhe, ukuthi ubaba wakhe is quiet, is saying nothing about this, and is going to exile. That is Absalom, and is going for 2.5 years in exile, hiding from his family. And umebuya akekho against the sister, akekho against the brother, is against the father. He want to overthrow his father from the throne, and David is his chapter in his life. So the life of a person has chapters. And the critical part is that when the chapter changes, the story changes. Hamba, angifuni ukubhajwa lapho, ngizosuke ngiphazamisa, ngiyabingelela. So when the story changes, the chapter change, the story change. And another thing about the story changes, do you understand that the characters of the story also sometimes changes? And inkinga yethu, because we are too attached, we have attachment issues. We want to keep the people of the old chapter in the new chapter, and they can't understand what is happening in this chapter. We have attachment issues. We need to be immune from people. Attachment issues. Sisuka kude njena, sisuka, we are too loyal ekusukeni kude and disloyal ekuyeni kude. And because there are people who are relevant from where you are coming from, they are not relevant to where you are going to. They can't adjust to what God has done in your life, to what God is doing currently in your life. That's why behlale bekubuza ngomaqhuba bakwa first year. When you are here now, you are no longer speaking the language yabomaqhuba. And sometimes even the location, because your destiny is location sensitive. I'm telling you, your destiny is location sensitive. The wiring, how God has wired you, has a certain location for it. Ungaze ucabanga ukuthi you are not anointed, you are not giving, you are not gifted. No, you are in a wrong location. You are in a wrong location. You are in a wrong location. Phela khona umuntu ongakafeyile nje angakwazi ukubamba asacabanga ukuthi isho ukubamba utadisha endaweni e-wrong. Khona umuntu ongaze ayeke ibhizinisi aqeda liphumelele, no, likwimarket e-wrong. Khona umuntu acabanga ukuthi akuthandazeki, uthandaza kwi-atmosphere wrong. So your destiny is location sensitive. Before you complain about the problem is not a problem. The problem is a location. So I'm saying when the story changes, chapter changes, people in the yabazi abantu abakhulumisa ilanguage endala uNkulunkulu kwenza izinto ezintsha. Uyabacabanga abantu abamgcine uLazaro efile, banenkinga kanjani naye sehleze etafuleni noJesu? Babhajwe ku chapter 11 efile, ku chapter 12 usetafuleni noJesu. Abantu bayayidlala i-album endala noma sekune new release. Ngiyabingelela ingane zasekhaya. I'm saying you deal with us in stages. And it's very much important to grow through stage, ungakhuli only through age. Because people who grow through age, they get old. People who go through stage, they grow mature. Can I rephrase my statement? It was a miscall. The difference between a person who grows through age, that person grows older. A person who grows through stage, he grows mature. So uNkulunkulu impilo yomuntu uyihambisa ngama stages. Don't jump the stage. When it is the time for the backstage, don't rush for the stage. Because kwi-backstage akuna performance, kune preparation. Kwi-stage akuna preparation, kune performance. So one of angithi ngithi ngiyashare abantwana benkosi. I-challenge, allow God to take you through stages. Because if you appear before time, you will disappear before time. How can I say that again? There was a miscall done. I'm saying, if you appear before time, you'll disappear before time. Understand seasons. Let me tell you, when it is winter, it's a season. It is not a season for a sun to shine. It's a season for a winter. But kuyenzeka liphume ilanga ewinter. It's not a season to the sun. It's an opportunity. Understand the difference between your season and your opportunities. Do not mistake opportunities into seasons and think it's your season while it's just your opportunity. I'm telling you. So when kusayi-season nje yabo baba uMbuyazi, appreciate them. They will give you your opportunity and you will shine as if it's your season. Ungabhayizi ukathe kuyi-season yakho. Usubona i-cardiology ifundelwa ama-bibliography la, ufune yakho nawe uzogaxela. It's not gaxela, uzogaxela because you see, ngoba ngikhuluma nabantu ababiziweyo la, you do not make demands until you are in demand. So understand the season. First build yourself to be in demand so that you'll be in time to make demands. So you start ngokugcinwa ngakho, uqala uzenze wena i-demand so that you are able to make demands. Usubuza ukuthi uzophuzela inhloboni, ulandwa ngamoto ne-airport. Kahle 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 kahle, phola mdokwe, phola phola, uzokhaxela wena usakhothoza Ruth, usavuna emva kwemvuno wabanye, akabi season yokuvuna kwakho. Qinisa la ekukhothozeni, build yourself la ekukhothozeni. Yabona, yabona, I'm telling you, sewulinde emotweni nawe. Hayibo, phola, lusalude uhambo, uzoba namajaqamba usugijima. Usune-invoice, hawu, kusa nje kufikwa nje, bazothi bazobuya kuwe, bengabuyi kuwe, awukabi i-demand. Phola, usayi-option. Capitalize. Sonke siqale lapho, baba umbuyazi welithelo. So kuthiwa, hey, but umthobisi ukuphi? Ngithi ngila ku broad, mfowethu, asamthola ubaba ugumbi, kugcwele la kwaseme, bayazolele, kugcwele seme hall, ungaphuthuma mfowethu, fast. Ngithi angisagezi, ndageza, ngiyibambezela. Ngithi siyobathatha moya ongcwele, siyobangena moya kaThixo, akafikanga uSD Gumbi, siyongena uNkulunkulu. Ngiyothi uma ngifika oshamaya, it's an opportunity, it's not a season, but I need to maximize the moment. I need to take advantage of the seat of the time that God is rewarding me with. If I am loyal to that opportunity, then God can try. Oh God, oh God, oh God. Ngithe angifuni ukuningilande mani. I'm telling you. Uqala lapho. Uzwa ngelinye ilanga kuthiwa, ayi ngeke, kodwa ngathi lo haya brother wa last year singembuyise yina kulonyaka. Yabona, uqale lapho. Uqale lapho because kuqalwa lapho and then uNkulunkulu uzokuthemba ngawakha amathuba. Manje nona, hawu, manje njengoba seningibizwa ngo last minute, awenzi lutho nokuqala, ulapha kuwe street and awenzi lutho nje. So u last minute one, ukuthi ku early noma ku last, akukusizi ngalutho wena. Abaphazamisi lutho nje yakho kahle kahle. Shona khona wena, uyothembeka obizweni, uyothembeka obizweni. Uchekhani, akunalutho kudala, akunalutho. Sophe kudoyonzo. Obviously you can say that to manage perception, kodwa ungabi street kakhulu. Uthi, "No brother, ngicela ukubuyela kuwe in the next 10 minutes, I need to check something." You are just managing perception, but I must buyela futhi kubona. I know it's clear, my brother. I think I will buyele fast baze bathola omunye, uzogaxela. Buyela fast, ukushaya lapha mawufika, ushayisise. Vele fast. Praise God. So I'm telling you. So that's a stage. That's a stage. That's a stage. And there are phases. There is a phase in ministry where everything goes well, where you are shining like a star, shooting like a bullet. Everybody talks about you. And there is a season where it will be quiet. I'll tell you later ukuthi kusuke kwenzakalani makwenzeka njalo. Because iministry enye yezinto othi uyisebenza ibikusebenza. So I think udokotela said that and umfundisi also mentioned it ukuthi it will be your downfall if you compare yourself with others. Awulazi uhambo lwabo. Wazi olwakho. You don't need to compare yourself with other people. Awazi nokuthi benza ngani. So do not struggle for identity crisis. Understand who you are and what God has called you to do. The phase. Be flexible with phases. Ungafuni ama shortcut. Because abanye bathwele nje bahlulwe ukubekezelela ama phases. Bamba bothatha into, iyabaxaka into manje. Sake sasukelwa omunye nomhlobo wami. Ubaba uMlambo la ngo-2018 ethi uthi ufuna ukusinikelela sihambe siyolanda into. Uthi uyabona ukuthi si-powerful kanjani, singenza imihlola uma singathola nje. Samthuka ngey'limi zathi la brashakasa abrakatasa. Ah, siyamazi uNkulunkulu wasibizayo, siyamazi uNkulunkulu wasibizayo. How that guy is telling me imoto engihamba ngayo ayisekho ezingeni lami. Is telling me that ngithi compared to what? Where I come from bengenamoto. My father died without having a car. My grandfather died without having a car. And you are calling the blessing of God as something that is not in my level. Do you know my level? What level are you talking about? Who I am is independent of what I have. I'm telling you. In fact, izulu alikuhloniphi ngokuthi unani, likuhlonipha ngokuthi ubani. I can take it even further. Alikuhloniphi nanokuthi wenzani. Yeah. Ezulwini awuhlonishwa about what you do. So most of the people bagaxela, they are too much investing in what they do and pay lesser effort in who they become. Kanti ezulwini into ebalulekile who you become more than what you do, until what you do come from who you become. Ngizosuke ngiyibhayibhele phela mina. Ngingayibhayibhela mina phela. Ngiyibhayibhele. Ngizasuke ngiyibhayibhele. Ngiyibhayibhele. UJesu kufika abafundi bathi hey abantu sibona imhlola, amadimoni ayasithobela, masithi nje ngegama. Uthi uJesu musani ukujatshuliswa ukuthi amadimoni anithobela what you do. Jabuliswana ukuthi amagama enalotshiwe who you are, because ezulwini uhlonishwa ngokuthi who you are. Sasonga iBhayibheli. Aphinda athi uJesu akusibobo abethe abanye bathi asukumisa ishosha ngegama lakho, eh? Abanye bethi sasiphilisa abagulayo ngegama lakho. Athi uJesu ngiyakubona lokho enani kwenza, kodwa ngizange nginazi. who you are. Bese ethi akusibo bonke abathi Nkosi nko. Lapha ezulwini uhlonishwa ngo who you become. So invest more in who you become. Who you become is so important, who you are. So people are abantu balahlekile kuma-activities. They have lost themselves in activities. They've lost themselves in the work of ministry. They've lost themselves investing in how people see you, not in who you really are. And le nto abantu abakwazi ngayo izoshintsha mhla bazomunye. So when you invest in that, you are just misleading yourself. You are betraying yourself uma ubhajwe ekutheni abantu bafunani, ungabhajwanga ekutheni ubizela ukuba ubani, ulethelwe ukwenzani emhlabeni, because that is the most important thing. Wawuzofunani la emhlabeni? Why you were born? Why must you die? What happened after you gone? What need to happen in order for you to be happy? What need to happen in order for you to feel productive? What do you need to do to be productive? What do you need no longer to do to be productive? Understand the enemies of your purpose, the friends of your purpose. What fuels your energy? What makes you to be you? What makes your day to be your day? What makes you to feel productive? What makes you feel like God is using you? What makes you feel like you are still relevant in the purposes of God about your life? Two, abantu ba thi ngikutshele, thi ngiyeke ngisho so ngabikho amen. Ngisho uzahamba amen mangisholo ngisho ha ninesibindi. Abantu ba-committed in gifts, they are not committed in fruits. Izulu alibhekile ama-gift kuwena, libheka ama-fruit. Umhlaba obheka ama-gift. So ubizelwe ke wena to connect with both umhlaba nezulu. So awuphelele when you are only gifted and you are less fruitful. And ithi ngixoxele, ama-gift awasho ukuthi usakholwa. Uyakwazi ukusala negift umuntu engasakholwa. Uyakwazi ukusala negift umuntu engasekho enkosini, because the gift of God kuthiwa awekho reversible. When God gives you a gift, ihlezi. So uyakwazi umuntu ukusuwisa phansi ebuya etshwaleni, asuwise phansi ebuya kumfazi womuntu, asuwise phansi ebuya kuyo yonke inyanga, siwe futhi. Alonto ayichazi ukuthi lo muntu usane relationship noNkulunkulu. Ama-gift, bafowethu, awasho ukuthi lo muntu ujulile. Ama-gift ayalenga nasesihlahleni sikaKhisimusi, into engenampande, engatshaliwe, kodwa ama-fruits adinga impilo ukuze avele kumuntu. Ama-fruit adinga impande ishona emhlabathini. Into enza sibone ukuthi usakholwa ama-fruit, hayi ama-gift. So it took gifted sibuye sidle nama-fruit. Ama-fruit ukubekezela, ama-fruit uthando, ama-fruit ukukhuthazela, ama-fruit i-perseverance, ama-fruit i-long suffering, ama-fruit ukuhuma noma izinto imelana nawe, ama-fruit ukuthanda abantu bekuzonda, ama-fruit i-ability to forgive when everyone hates you, ama-fruit i-patience when there is everything within you that is in the rush. Those are fruit, and leyo nto idinga i-relationship with the Paracletos, with the Holy Pneuma, with the Holy Spirit himself. He's the only one that is able to equip and give you more strength and power to be fruitful in season and out of season, because you have a relationship with him. If you do not have a relationship with him, you will not have fruits. Ethi nakho upiringana buya. Get what I'm saying? Sibonge baba Mbuyazi nomama. Ithi ngixoxele ukuthi ubani umfundisi. I just wanted to introduce him nomama, bese ke sengizoba nesengiphelile vele isikhathi sami. Do you know ukuthi ubani umfundisi? Can I say khona uthi ubaba uMbuyazi? Do you know ukuthi ubani ubaba uMbuyazi? Niyazi ukuthi uba lo muntu lo olapha phambi kwenu, umuntu lo wayenohambo njengabo bonke abantu. Lo muntu wayenamaphupho njengawo wonke umuntu. Lo muntu khona izinto ayefuna ukuyi-achieve njengawo wonke umuntu. Uhambo lwakhe lwajikiswa, ama-plans akhe akhathwa off, iy'nhlelo zakhe zakhanselwa to answer your prayers. Nivume ngathi niyazamula. I will redial it towards a missed call. I'm saying umuntu lo obe nohambo njengawo wonke umuntu, khona la ebeya khona like everybody else, lwajikwa uhambo lwakhe. Hayi ukuthi wayengenama vision, wayengenamaphupho, wayengenathomba nazo about i-future yakhe mayifunda standard 6 7 8, but zashintshwa zonke ngoba kwakukhala abantu eShowe, kukhala abantu eThekwini, kukhala abantu. So uma oshamaya, uma ibandla libona ubaba uMbuyazi, belingeke libone umuntu, belizobona iy'mpendulo zemkhuleko, ngoba njalo uma uNkulunkulu ebiza umuntu usuke ebona ukukhala kwabantu. Kwake kwakhala abantu eGibhithe, kwabiza umuntu e-palace. Akakhali lo se-palace. Lo se-palace u-enjoya okubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro, unama-benefit asebukhosini, une-inheritance e-stable emhlalele, kodwa kwathiwa, "Hamba Mose, ngizwile ukukhala, hayi kwakho kodwa kwabantu bami. Ngibonile ukuhlupheka, hayi kwakho kodwa kwabantu bami." So God calls a person not for himself, for those that are crying, for those who are perishing, for those who are dying in sin, for those who are dying in the lack of purpose, for those who are missing the walk with God, for those who are disconnected from the plan of God, for those who are crying in the wilderness. And God will call a man, God will equip a man, God will anoint a man. U-Israel mawuhlakaniphile bewuzothi uma ubona uMose ungaboni umuntu, ubona ukuphendulwa kwemikhuleko yakho. Ehe, when you fight your pastor, you are fighting the answers of your prayers. Ehe, when you support your pastor, you are supporting the answers of your prayers, because, oh Shamaya, na indoda yaseThisu, mama umpostoli uPaul uthi, uPaul, "There is a grace in me for your benefit." Awusuka madoda, uthi, "There is a grace in me for your benefit." The grace in me is not for my benefit, the grace in me is for your. Ngike ngezwa umuntu ekhuluma i-statement esibhedayo ku Facebook, umuntu nje, indoda edumile, ishaya isikhala. Ngithi yabheda le ndoda inegama elikhulu kangaka. Ithi le ndoda, "A pastor who is not rich cannot make you rich." I say, "What a stupid analogy and statement, because you are not anointed for yourself, you are not a gift to yourself, you are not empowered for yourself. You are anointed for people that God has called you for. He can give you things angakaze ayihogele, he can give you things angakaze ayinuke nangephunga, because ugcobo olukuye akulona olokuphakamisa yena, ugcobo olukuye olokuphakamisa laba abizelwe bona. That's why Apostle Paul says, "There is a grace in me for your benefit." If you support me, you are supporting the grace for your benefit. If you empower me, you are empowering the grace for your. Ngitshela ngomuntu kaNkulunkulu. I always have a problem, baba uMsima, ukuthi generation mampostoli esuke nalomjida uMose eGibhithe, ubonile ukuthi ayifikanga eKenani yonke. And ngizibuza umbuzo ukuthi, donda, why? And I know impendulo engizoyithola lapho zi-powerful zonke, kodwa azikho kulento engiyifunayo. Zithi impendulo babe complainer. It partially correct. They babebuye bafuna ukukhumbula eGibhithe. It's partially correct. But let me tell you the cardiology observation on the reason why. When I say the cardiology, I say ngokwesikhathikhathi, ngokwamakhathini. Yeah, that's a cardiological observation of it. Yeah. I'm telling you. Yeah. And I will give you a cardiological observation of the reason why. Let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. Yeah, the cardiology reason why is because noMose i-leader yabo akangenanga. Generation eyangene kaJoshua. You know why? Ngoba uJoshua wangena. The moral of the story, if you want to enter your Canaan, push your Moses. Okay, let me tell you again. If you want to enter your Canaan, push your Moses. Yeah, if you want him to pray powerfully for you, make him being powerful. If you want him to be happy so that it's happy in your house, make sure his house is happy in his house, because he can't bring you to the Canaan that he does not enter into. If you want to enter your Canaan, push. Ngisazobuyela kumpostoli. Ngicela uku-introduce umampostoli a bit. Do you know ukuthi ubani umamfundisi? Can I tell you ubani umamfundisi? Umama umfundisi is a person who worries about the problems of the person who worries about your problems. It was a missed call. I will redial it. Do you know ukuthi ubani umamfundisi? Umama umfundisi is a person who worries about the problems of a person who worries about your problems. Because lo baba uthi makufona wena uthi akuhambi kahle emsebenzini, kungabe kusahamba kahle kuye, akhohlwe nokuthi naye uneza kwakhe inkinga. Engamana ashiye ngisho izinto ngisacela nkosikazi ukuthi ngithe ekamereni kancane, ufuna ukuyothandaza ngoba sekufona umuntu othe akuhambi kahle. Lo mama ke will make sure uma ephuma lapha ekamereni ukuyothandaza usemomela izinto ezithize, sekunezinto ezithile ukuze abe right uma ephuma lapha ekamereni. And ibandla i-mistake eliyenzayo lenza sengathi akekho lo, ngoba lizama ukubrush ubutaringi buka lo. Lesikhathi benza sengathi akekho lo, ngisho into engenzeki la ibandla lenzeke nje kwamanye amabandla. Ngesikhathi benze ngathi akekho lo, hayi kwenzeka la ekhaya, kwenzeka nje Colleague of God Family Church of Zion International. So I'm saying ke ngesikhathi benza sengathi akekho lo, uyayifeel pressure lo, angabe saba right lo, bese frustrated lo. Uma lo ese frustrated bese kuphazamiseka lo. Kodwa ukube lo ubehlakaniphile lo, bewuzokwenza ubungamane wenze ngathi akekho lo, lo anake lo, ukuze lo akhuthazeke ukunaka lo. Lesikhathi lo ekhuthazeka ukuthi unakwe yilo, unaka lo. What is about? Is worrying about the problems of this person. So ibandla must ensure abomama umfundisi they feel seen, recognized. Ningenze ngathi abekho. Hayi phela ubaba ubiziwe. Izelwe kithi. Mayefona ucingo lubanjwa uma, "Hello ma, hayi uPriscilla, bengicela ukubuza ubaba khona." Hayi ukhona. Methi bamba nje ubaba kasathi uPriscilla. Selokhu nje, "Hallelujah, Jesus, my God, my God." So ke ngifuna ukuthi ngithi ke to young ministers in my last 20 minutes of my presentation, ngifuna ukuthi ngithi abantu abafani. Awutshela usethi uzwakho abantu abafani. Uma engakhuluma sekuvuka iconsi la kubo, tshelwa ka left, abantu abafani. Abantu abafani. Abantu abafani. Abantu abafani. Ungabhayiza, abantu abafani. Khona abantu ababambana noNkulunkulu, ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu buze buphumele kubo. Labo bantu ungahlukani nabo baze bakusulele ngobubona. It was a missed call, I will redial it. Kunabantu ababambana noNkulunkulu, ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu buze buphumele kubo. Labo bantu ungabayeki baze bakusulele ngoba ngisho kahle lento, because principles favors no emotions. So we don't save based on convenience, we serve based on conviction. It was a missed call. We do not say serve based on convenience. We serve based on conviction. So kunabantu ongayitshela ukuthi bayaseva kanti liseduze isonto. Aliphazamisi lutho. Ubona, I'm telling you. Kona umuntu ongayitshela ukuthi uyaseva kanti ingoba uhlala nomfundisi. Mhla wathola indawo yakhe yokuhlala. Ubona, beku convenient. Asiseve based on convenience. Siseva based on conviction. And that thing does not favor your emotions. Sometimes it will inconvenience your emotions, but you serve still. Awuseve ngoba umfundisi uhlale kunaka. Useva ngoba wambulelwa ukuthi ubani lo. Ngizobuyela lapho nje, angithi ngithi asisave ngama emotions, siseva ngerevelation. Oh. Ngithi abantu aba kwake kwathi impi kaJehova ku 2 Samuel 18 iyohlasela, bamkhuza uDavide bathi ungayi wena lapha, ngoba mawuya lapha bayosiyeka thina laba bantu, basukele wena, ngoba wena you worth 10,000 of us. Abantu abafana, abantu abafana, abantu abafana. Khona umuntu ethe yedwa athi worth 10,000 of us. Abantu abafana, bafana abantu. There are people and there are people. There are pastors and there are pastors. There are apostles and there are apostles. There are prophets and there are prophets. Abantu abafani. There are men and there are men. Ngabhayiza abafana. So ungathi ngoba kalibambanga ucingo lakho dube. Akalibambe icingo lami kodwa likaMpiyo unedafone kanye athi uMpiyo ade ekhuluma nobaba, mina nje ubaba ngimazi ubaba baba asile ukuzobrashana ukubabala, ayikho i-contract othi sofonelana njalo masihlangana la, sihlangane kwelikamoya, khona izinto engiphathiswe zona kwelikamoya, kwelikamoya kwaconnectwa nawe, asihlanganisiwe ukufonelana nokuhambelana. Awudubi nokuthi akafikanga kwakho, bafikile nje obaba basebandleni, ufuna igaqa likamfundisi, uzokwenzani la? Nje angazi ngempela nje ubaba mina ubaba koqala kwashona ubaba omncane uPikiliyeza. Ngathi ubaba uzofika because ubaba angimtshelile ukuthi ubhuti ubaba uBhiki akaphathekile. Ngathi mangimtshela ubaba uBhiki, washo ubaba wazi wathi ubaba uyathandaza or wathi uyathandaza. Ngathemba ukuthi ubaba uzofika. Akangafika ubaba noma sasimfihla ubaba uBhiki. Ngathi okay, ubaba ngoba ubuya bebhizi nami ngangibonile kwi-social media ukuthi ubaba useKapa. But into engiphathe kabi ukuthi umamncane Masinonqo ubeyefike enkonzweni noma sinama-conference. Ngingayitsheli nje ukuthi ubaba ngeke afike kumamncane Masinonqo. It is unfortunate ukuthi when we meet ayenziwe i-description of our relationship and people miss it ukuthi babezokwenzani la. People miss it ukuthi intoni eyabaletha la. Ungathi hey, asikhona zangomeni. Anithi amen kusesontweni. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Oh, umfundisi uzobuzwa ngekholwa, but ungawenza umistake, nekholwa liyobuzwa ngomfundisi, ngoba umfundisi nekholwa bahlanganiswe ubizo. Umfundisi ubizelwe ikholwa. Ungawenza umistake, nekholwa libizelwe umfundisi. Lento is spiritual. This relationship is spiritual. So abahlukaniswa kama emotions ngoba bahlanganiswanga ama emotions. Mseve kuthuka. My late father, Apostle M.A. Shange, when God called me for ministry, I said to God, "Reveal to him." Uma uNkulunkulu engibiza mina, bazalwane, it was 1999 ukuphuma for full time ministry. I resisted. You know why? I hated being a pastor with passion. You know why? I was serving ubaba closer and I saw his struggles and his cries. All I wanted was to have a profession and have a stable life and being able to support my father, because ngangibona sengathi laba babusisekile enkonzweni, ngathi ababoni ubani lo. And now God is calling me to this thing. Hayi, ngeke Thixo, ngeke bawo, asixoxe Jehova. Fast forward the story, I went to Mangosuthu. I registered for i-Chem Eng. When I went there, they refused to take me. The lady that supposed to take my application, because ngangifike in person ngoba nganga-applyanga mina lento online inja. Athi usisi, "Ngeke mfundisi, ngeke." And ngineqiniso, ungaze lapha ngisuke esikhawini, umuntu wala eMlazi. Ngithi mfundisi, uthi mfundisi who? Athi, "Wena, you are in a wrong place, we can't take you." I remember ama points amaye right ngoba sasiwabala negenge egate aba right awama ama point. Ngabona kuthatha umuntu onama point angalingani nawami. Ngaphuma saya lapha kwa BB eCoastal KZN College. Hayi, bangithatha ke khona. Ngafike ngafunda. Uma seklasini kufika uMenier umthetho, uthi, "Guys," ngoba nina sasenze chemical laboratory technology, uthi, "Guys, ngicela nje sithi revisit the acid and bases from umatric." Ha, ngathi uyithintele. Phela mina ngangazi ukuthi abantu ababiziweyo ilaba abafeyila esikoleni, athi ngenxa yobizo, yabo, no matric kungabi muhle, athi ngenxa ma mina nginganazi khona lokho kuxakeka akunjalo. Ngibizwe kanjani kuphaseka? So kangenazo lezo inkinga. So ngithatha iclass ke through the principles of acid and bases and through the entire periodic table. Sengiyibekela ame ahlafuna ipeni umthetho, athi, "Sorry brother, konje uthena ubani?" Ngisho athi, "Awuyena umfundisi?" Ngithi, "Angiyena umfundisi." Hawu, athi, "Ngeke bhuti, ngeke, you will do a very great pastor." Yena-ke ngiyamazi, wayewumzalwane. Ingihluphe lento. Then I started to see visions. I saw in a vision ngiyofuna imali kumkhulu wami emakhaya, esaphila umkhulu. Ephusheni athi umkhulu, "Mthobisi, angeke ngikunike mina imali yokuyokhokha esikoleni lesothi uyakuso, ngoba wena ufana noJona, uyabaleka, uthunywe Ninive, uyofuna neThashishi." And I took prayer and fasting for 14 days. I camped esikhawini trying to negotiate with God to allow me to finish my course. And then God did not respond it. I took all of my days of fasting. I came back. Qhubeka nokufunda kwami. Sikhonza ke nomunye umzalwane, uDr. Xoli Mhlongo, ngaleso sikhathi useshade noJones manje. Athi uDr. Xoli, "Ngeke brother Mthobisi, mawukhona ngiba nenkinga yokushumayela. I just want you to preach." Ngithi, "Mina ngikwazi ukushumayela mina, doctor, mina ngiya-usherisha." Ngangasayifuni ngempela ke lento ukuthi ngiyashumayela ngoba ngathi iyona lengiqhatha nebhizi. Sihamba ke nomunye umzalwane, ubrother Senzo, sihlala naye, sihlale Overport, siye esontweni Sunday. Yena udlala i-keyboard, angishiye, ngizoba u-MC mina enkonzweni. Ngibhizi ke, ngangiyithanda, ungaboni nje ubude bendlela, angithanda. Uma ngifika lapha phezulu esitobhini sebhasi eOmas entabeni, ngifica iNdiya lincike ngesigxobo sikagesi kanje, liphethe ibhodlela likabhiya. Mangisondela, ngathi nayo umele ibhasi. Uma ngisondela, iNdiya lakhuluma isiZulu, khona la ngiyakhona nalento. Lathi iNdiya, "Sawubona mfundisi." Lakhuluma isiZulu. Hayi, ngayitshetha, hayi kodwa ngoba vele phela ngigqoke. Ya, ngithi mina, ngithi na yebo. Athi, "Hayi, ngilinde wena mfundisi, ngikubona uza lapha." Ngithi mina, "Yebo." "Ngifuna ukukutshela ukuthi sibhubha nje wena ufuna ukulalela uNkulunkulu." I cried. I'm calling ubrother Senzo, angimtholi. Abhale SMS, wawungakabikho kuWhatsApp. Ibhale SMS uthi, "Sengimane ngawa la entabeni, ngeke ngisakwazi ukuze enkonzweni, ngishona endlini." I cried, "uNkulunkulu ufunani kimi? Ngicelile ukuthi ngicela ungidedele ngifunde, ngisebenze so that I'll be able to support your man of God." At that time, every street of Durban, I started to have my invitations ke manje go Howard College, kubo Mangosuthu. Senginyanya ngempela into yase Durban, ngiyibuyelele ekhaya. Ngihambe ngiyoregister lapha e-Richards Bay, eMfolozi College, eRichtech. Mangifika laphaya, ngifike. Ngifuna SM ngakuphi, ngase kubizwa ngani manje? Kuthiwa i-SM lapha ku block bani bani bani. Ngifica abazalwane bayahlabelela. Khona usisi lapha kwa Sinet, dadewabo ka brother Sakhile Sinet. Wayihlabelela lapha. Athi bazalwane, sekukhona indoda kaNkulunkulu phakathi kwethu. Ngithi kodwa laba bantu laba, ngingayitsheli futhi ukuthi usho, nami ngiyayiqalaza indoda kaNkulunkulu. Wathiwa sekunendoda kaNkulunkulu phakathi, nami ngiyayiqalaza indoda kaNkulunkulu esiyikhona phakathi kwethu. Athi ubhuti umthobisi makhathini, ngithi hayibo nami, hayibo wenja, angifuni lento. Ahlabelele, ngahluleka ukuzibamba, ngakhala. And uma ngikhala, abantu bayitshethi ngikumoya, bakhala, ayasho uSayinethi lathi uNkulunkulu usemsebenzini. Cela singabe sisabambezela, sinike indoda kaNkulunkulu. Ngathatha, ngisazi ngithi ngafunda u-Exodus 4, angisakhumbula ukuthi ngangithini, but all I saw was the power of God. People were rolling out and the Holy Spirit said to me, "I want to teach this generation about the Holy Spirit. Teach them the life of victory. Teach them the life that is lived by faith. Teach them to overcome and defeat their disappointment. Connect them with their purpose, who they were born to be. Teach them how to follow the voice of the Holy Spirit." Following week sizoba ne-fasting esontweni yephasika. Athi babushange ena ukhona umthobisi, phamisa isandla. Athi ungibona namfana makuphuma inkonzo. Ngithi mina, yabona ke leya ndoda mayikubiza wawutatazela. Uthi yi ufuna ukuthi babusha ngiye kuyena. Athi mana kodwa yena wenzani kulo nyaka? Uthi mina, hayi baba, ngila eRichtech. Akangishayanga ngempama. Sibanga manje abazalwane bayaxoxa la kuphuma inkonzo, pa yakhala impama kimi. Ufuna ukufa, ufuna ukufa, ufuna lapha. Athi uNkulunkulu ukubizile wena, fanele wena unyawo zakhe eBible College. Ufuna ukufa, indaba ubalekela ubizo, indaba ungamlalela uNkulunkulu, phuma la. Ngihlezi ke manje, angisazi ke manje. Hayi, ngithi no, lo baba ngizambona. Ngifone, baba, bengicela ukumbona baba. Athi hayi, angikho, ngiye eThekwini ke ngilokuzana, sibonane lela viki elilandelayo. Ufuna ukuthini? Athi mina, hayi, ngicela ukukhuluma hle nobaba masengibona. Athi okay, fine. Abuye afo Mthobisi, kunjani mfana? Thina ke sasingabizwa ngaletho bhuti uMthobisi. Abazalwane bamanje basheshe bakhubeke, balimala. Thina wawukhomando, kuthiwa ye suka lapho, funani lapho, shona. Eyi, manje sinesa ama-emotions, sinesa ama-feelings, kuningi nje, because abantu baseva sakusincikisela, baseva sakusenzela ifavor, baseva ubukhosi babo. Mbona ubaba, ngithi mina cha baba, ngithi angikhulume ngalolu yadaba ubaba kangithinta before iphasika. Athi yeah, okay, ya ngithi we uvela khipha amehlo ke manje. Ngithi mina no, bengithi ngimzwile ubaba, kodwa bengicela ubaba anginike ithuba ngiye emthandazweni. Ngiyamazi-ke, uma uthi umthandazo umqedile. Okay, ngicela ukuyokhuluma noNkulunkulu ngalo. Athi no, it's fine, hamba uthandaza. Wena uthandaza kuphi? Ngithi, "Hayi, ngizoya lapha eMtuba kwamsana." Athi it's fine. Ngibambe fasting nga-21 days yokuyonegotiate noNkulunkulu lapha kwamsana e-Faith Mission. Ngithi baba, ubaba ngendodana, a son can negotiate with the father. Angiliphiki ubizo, ngivumele to pursue my career and then I'll follow you. uNkulunkulu azange angiphendule, bazalwane. What happened, because my fasting is supposed to be 3 weeks, on my third week wathi uNkulunkulu kimi, "Do a revival, stop this nonsense." Ngacela ubaba umsana, ngathi baba, bengicela senze imvuselelo kusasa ntambama. Ngimtshela ekuseni Sunday siyalunga, silungile ukuyongena enkonzweni. Athi ayi, ukuze imakhetheke kahle phela njengoba singasacela ushumayele. Bethi nayi kulungile. Ngimtshela uMoya oNgcwele, ngithi hayi, uMoya oNgcwele, kuthiwa sishumayele. Ngithe ngiyamtshela ubaba ukuthi asishumayele. Athi uMoya oNgcwele, hayi kulungile, soshumayela. Hayi sishumayela, hayi akangigcobanga noMoya oNgcwele. Kwaphuma izinto lapha. Ordinarily I'm not a powerful preacher, I'm powerful in the writing. I'm a powerful scribe, don't make a mistake. I'm not powerful in preaching. But in that service, yo, we received and welcomed 30 souls that accepted Christ as personal. Ngamuzwa uMoya oNgcwele athi, "This is nothing compared to what I called you to do." Wathi uMoya oNgcwele, "You think I cannot take care of your father? You think you can do my job? You think you can take care of the person I called? You are better than me. Who are you to hijack my job?" Ngibuye ke sengiyakubaba ke othe ngifunani kulonyaka, ngithi uthe ngibiziwa, ngithi ngiyakuyena ke ne-report, hayi sibiziwe manje ke time. Ngiyakuyena ke sengiyalamukela manje ubizo. Nansi i-response. Ngifuna ukukhuluma ngale nto. You don't serve your pastor because you always get a hug. Ngithi kuyena, hayi baba, uNkulunkulu uthi kunjalo, useshintshile, usungathi akuyena lo ngangikhuluma naye. Athi biziwe. Ngithi mina yebo, uNkulunkulu ivumi lento ubaba yayikhuluma. Athi hayi, thina asikwazi lokho, futhi besingekho uNkulunkulu ekhuluma nawe. Yenza njena ke mfana wami, ubiziwe. Ngithi mina iyebo baba. Athi yabona lapha e-18 khona indawo lapha esikhawunti se-18, yabona lapha e-18 umbisa itende laphana kusindiswa abantu lapha, siyobona ukuthi ubiziwe, ufaka kuqalwa ibranch lapha. Hu lo baba ngiye khona itende ke lasesontweni laphaya, ngisho hayi baba, sicela ukusebenzisa itende. Athi itende likaba? Ngithi mina leli baba elilapha. Athi ubizwe yimi, hamba phela kulo nkulunkulu akubizile akunika itende, ulibeke laphana wenze lokhu. Khumbula kahle, ngalithola kubaba uMbonambi itende, wanginika, salimisa. Kunezihlalo kodwa engangibona ukuthi ngizoyithatha lapha esontweni ngoba ayisasebenzi. Uma ngiqoqa lezi zihlalo yapaka imoto kababa. Jesus, la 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 la, sizicelanga ihlala. Ngiye kuye mina, ngiye kuye nje sengimphathela iBhayibheli. Athi. Athi, akunjani mfana? Ngiyaphila. Ihamba kahle indaba yama-plans emvuselelo? Neyihamba kahle baba, sishawa nje ziyihlala. Uthandazile kodwa? Ah, yes baba, sithanda. Imvuselelo iyathandazelwa. Naye ngitha naye sihamba sonke, sikhuluma ngomthandazo wemvuselelo. Sihamba naye baba, hayi kodwa ke izihlalo zona, hayi sikhulekile impela kodwa hayi ihlalo asikayitholi. Wathi, okay, manje ucabanga ukwenza njani? Naye baba, khona ngiyibonile. Ini? Uyazezani lezohlale lapha? Hamba uyofuna izihlalo kuNkulunkulu okubizile. Ngathi into ubrother Sithembiso Mkhwanazi eUniversity yasoNgoye, bangiboleka ihlalo. Masimisa itende ke baba uMbuyazi. Sishayela nje itende leli lethu uthi yaharvestela i-blue and white. Uqhamuka omunye umama athi, nenzani? Ithi, hayi mama, simisa itende. Lani itende? Sithi, hayi, simlethele imvuselelo. Hayi, athula ingane, ayibeke phansi kulo mama. Athi, ha, ubantu abami, inhliziyo yenu ngiyanikhulekela. Engathi ngahamba kahle phela, imvuselelo ayisami kule ndawo. Mfundisi wami, isimvuselelo lawa rape ingane yalapha ya. Abayifuni nokuyibona imvuselelo kule ndawo. Ngithi mina, ha. Hayi, ngamasonto abone lo ababa ukuthi ngilimisile, bangafika bona. Nami bengeke ngibakhombe ngezibhamu ngibakhiphe endlini. Kufika omunye umfundisi lo siboleka itende, athi, ayikhona amakhathini une-faith. Athi mina, athi lutho la basezi, kodwa ngizoza mina ukuzokusupport. Okunjani bale ndawo? Eyi, iyitshe sasuke sabetraywa umfundisi warepha ingane lana nje. So ungazi umfundisi ubani wathi uma itende labalishisa umfundisi ubhadati. Oh madoda, sekunje, aselimisa nangempela. First service awuzishumela, mina ngifaka isudu ila. Somadoda, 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 ngibasile ngehubo 23 kubi. Kuvele kungafiki umuntu ngempela, kuvele kufika izingane lezi ezidlala phandle, uyabona, lezi lezothi uma ubiza altar call bese. Kugcwale zona lana, bekha abantu. Yashumayela, ziyaxabana, ziyathetha, ziyalwa, phela inkonzo. Ngathi ngisekhaya nje, ngibhizi ngihesha uthango, kwangena ucingo sekuthi umoya lo la suvele walidabula itende. Hayi, sizi sihambe ke netende selidabukile manje. Sithola omunye ubaba othunga icathulo, simcela ukuthi asithungele itende. Afike nalusungulu lakhe nelukhuzana, ayathi athungeka, athunga itende. Singakhonzi ke ngolwesibili, selivuse ngolwesithathu itende lime. Bazalwane, angazi abantu abangaka basebeqhamukaphi. Ngibona imoto, ngithi kwenzakalani la? Ngavele ngafonela ubaba, wathi, baba, ayikwazi ukuqhubeka le mvuselelo, isidinga wena. Wathi, he? Wathi, idinga wena. Wathi, hayi kulungile, ngizofika. Ilwathi ugubha uvalo, ngithi, nkosi yami, bafikeke kusasa bangangigilani. Ngelanga kuzofika ubaba, kuvele kulalinja nje elukhuzana endawo ngenze decoration. Inye ke inja lezi ndoko ze decoration kufa ikhunyulwe le, akazwani lo ababa ne disorder. Uzothi afika nje athethele i-decoration. uNkulunkulu asilekelele, khona ubaba wakwaseka avela silethele i-decoration khona sekuhlatshelelwa. Ngesikhathi efaka i-decoration kuyahlatshelwa, avela afike ubaba Shanga, ethi ngwele ubani ozoxoxisa lo baba emotweni, uvele afuna ukuzongena, ngize ngizomxoxisa. Athi, uNkulunkulu mningi la, ke singene sikhonze. Ngithi, nayi baba, khona into ebengisafuna ukuyibuza kubaba. Uzoyibuza phela e-office, asingene sikhonze. No baba, manje i-agent ngale ndlela enze into ethinta umthandazo. Athi, awu, mawungena mawumfuna fa ufaka into enomthandazo phakathi, hlakanipho, uyawuthanda umthandazo, into ethinta umthandazo baba, ufuna umthandazo. Athi, hayi kulungile, ngena. Hayi, ngizothini-ke ngomthandazo lo? Ngithi hayi, no baba, ngifuna senze bengithi sicabanga ukuthi bemvuselele iqhubeka sibe nama-intercessors. Athi ehe, intercessors. Ngithi na manje bengithi ngifuna ukuza ukuthi ubaba mhlawumbe uthi singayimisa kanjani. Hey, yazi Mthobisi, udlala ngami. Asingene enkonzweni, ungibuza ngama-intercessors ngesikhathi emvuselelo. Mina ngithi ukhuluma ngento yale nkonzo eqhubeka manje, usho into yama-intercessors ongayifikela nakusasa ofisini nami. Uyagula la ekhanda. Indoda ayikutshela kanjalo ukuthi uyagula la ekhanda. Sihamba ngene, ayi, bafike, lalela, bafike, fike nabefundisi-ke manje. Sabhabhadisa 14 people. 14 people were baptized. The branch started. Cutting the long story short, he was not soft towards me. Mind you, I was the first young person to accept calling. Bonke babe badala kunami, but I was the most person who received a hardness compared to bonke babevele bema Bible College. Mina cha, kuthiwa cha, iyaqala ke ibranch. Ngathi awuziyasho. Ngathi next. Ngathi hayi, so ya ku-interview lapha Faith Mission Culture, ma interview mazwe eBhayibheli, wavele eBhayibheli ama interview lapha eMpangeni. Hayi, angitshele futhi ukuthi hayi, bazokubuza ukuthi nokuthi bakubuza ukuthi nawe ziyasho. Uyena vele ozobe naye kwipanel. Sihamba nje, angitshela hayi, lapha bazofike bakubuza ukuthi nokuthi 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 nawe ulungile baba, kodwa phela time uzomkhava nawe. Angayiphenduli leyo nonsense. Athi hayi, ya, thandaza kodwa futhi kushiya la emotweni. Mina ngishiya la emotweni, nithandaza. Ngizothuma intombazane ke kulande khona abanye abazoqala, wena sogcina ngawe. Hawu, ngifike kuqala kunabo bonke, ngisho ngenhliziyo. Hayi, interview omunye umlungu nomunye ubaba. Hayi, bese ngingena, mangingena mina, athi ubaba Masikane wasemthunzini, hawu, le ndoda isize yavuma. Ngithi mina, hawu, enye-ke interview le. Athi baba, hayi, uvumile, uNkulunkulu umbizile, wenza into, wenza umhlola lapha kwenye indawo eyitshe, wammisa imvuselelo, yaqhuma, simangala. Uthi samangala, uthi leya ndawo inayo iminyaka ecishe ibe u-10 ingami imvuselelo. Lo mfana umisa imvuselelo lapha, yaqhuma, biziwe lo mfana uNkulunkulu. Athi ubaba uNaidu waseBay, athi, "Then where are the forms? Let's sign the man." Ngangisayina njalo ama-forms ukuthi i-region iyavuma ukuthi ngigcotshiwe uNkulunkulu, elibonile uhambo lwami noNkulunkulu. Hawu, siphelile interview. Yes, hawu, ngishone eBible College. Ngathi sengijabula ke manje, ngibuye ngizomtshela ukuthi hayi, ngithathiwe eBible College. Athi, lalela ke Mthobisi, iBible College ayimenzi umfundisi. IBible College yenza ama theologians, hayi umfundisi. Umfundisi wenziwa uhambo. Lapha eThekwini uyeke ukuma nezitrade, ngifuna uqala ibandla lapha eThekwini. Oh, uthe baba ethe ukwinike ukude kakhulu, ukwinike manje ngazi ngobe ngifika nini-ke kuwena-ke manje. Athi ya, qala ibandla lapha eThekwini, ufuna ibandla lapha eThekwini. Maliqala ngebandla lapha eThekwini, will never be ordained under my care as a pastor, never. Can't ordain a person uhambe ohlala olale laphana eThekwini, alale leve indaba lapha eThekwini, athi kodwa ubiziwe uNkulunkulu. Never, never at all, never. Kanti uma uthi ngiyalo, sibangani manje na ke? Sibanga ukuthi ngithathiwe. I never at all. Nikeza nje 3 months nokwenza ukhonto eqaliwe lapha, 3 months. Bazalwane, ngangithi mangihambe eWest Street ngilibone lilikhulu ithi, ngilibuka likhulu. Mangifika lapha eBible College, ngifike kunensizwa lapho kuthiwa bathi ifana nami, nayo bayitshela ukuthi hey, khona umjito ofike la ufana nawe. Uthi ubani lo mjito nithi ufana nami? Kuthiwa hayi, usabelwa kwaMdletshe. Athi naye nje lo mjito lo umthakala ukuthi ufana nawe. Hayi, ngithi nxa ngifuna uyibona le out ukuthi ufana nami. Masifike echapel, angibuke, ngimbuke, athi hayi wena, wona bathi ufana nami, bathi ngifana nawe. Ngithi naye uwena ofana nami, hayi mina ngifana nawe. Hayi, sivele sizwaneke na kanti yena useyaziwa la eThekwini, ngakhothoza kanjalo, ngihamba emva kwakhe. Yena ujwayelene nabo Thomas Hadebe, ujwayelene nabo Bishop SP Ndlovu. So uGatsheni uma engabizwanga, thuma usabe uThomas lapho. Thomas bexakekile, athi Mdletshe, uMdletshe athi ayikhona omunye umjito esinaye eBible College, uNtswempu, Ntswempu kakhulu, ngicela sibizele. Sekubizwa mina-ke, sengingena kanjani? And ngiyaphasa phela mina, ushaya isigriki laphana elokhuzana, yabona laphana igriki, mina nje igriki inama-alphabet awu-21. So ikhathikhathi yazi igriki lapha, asinayo ilecture yeGreek. Nami ngiyibambe kublock omlungu lapha ku-internet, ngathenda ublock wamlungu, fike sengenzima kabi, ngithi hayi, fese sengiwacula, ngithi alpha, beta, omicron, iota, alpha, gamma, mu, nu, lambda. Fike siphase, siphase, siphase. Abangithandela ukuthi ngiphase iGreek. Lo was a church history, inswephu kakhulu kwi-church history, lo practical theology. Sifice omunye umjita lapha, akafeyila, akafeyila, udumile nje, engimusho ukuthi uba sembiza, athi yena nje akuyona into kaNkuluNkulu nje lento ukuthi sibhaliswa ama-test, sibiziwe, sibizwe uNkulunkulu. Akhothoza. So and then that a man who helped me to be able to be accepted in Durban, singangelibona lelikhulu, yena ulida ibandla elivele lilikhulu at that time. And then he helped me, gave me sound, he gave me things, and then he gave me team to help me. Bishop Sabelo Mdletshe helped me to start my church and then we were able to move. Ngiye kubaba, ngomtshela ukuthi hayi baba, iqalile into ke. Athi uyazi ukuthi ibandla lilidwa ngey'ntshumayelo, loba uhlala nishaya amakarati nje, nithi niyashumayela, nenza amakarati, abantu abafuni leyo nto, abantu bafuna uNkulunkulu, nika abantu uNkulunkulu. He was never soft to me. The point I'm driving home, Baba Mbuyazi, in my sitting down, kunabantu okufanele ungabayeki. I told myself I will never leave this man, in as much as it's so hard. Then he decided when he came to our church, sikhonzela la kwakuthiwa i-Harbour View Hotel, le ndawo ela ikhoneni, ngisasekuyi-plaza bani bani manje. Kwakuthiwa i-Harbour View Hotel inama-prostitute, inama-bar awu-3. Sikhonzela kwihholo ephakathi nendawo, sidlula osisi befake iy'ngaka, becifiswa, bethi body, get out in the name of Jesus, fire, Jesus. Sake sahamba naye ubabushange, sidlula kuba bathukana kanzima kanjani ngalolo, kwangathi nje babona ukuthi ngihamba neguest edinga inhlonipho. Ngimincele inkosi yami, bangathi twala bosisi, size singene eliftini. Ayi, base beyishila inhlambe emva kwethu, bethukana bodwa. Qolo uthi uvale gubu, ngihamba nomama, avele ethi ha, unjalo-ke umsebenzi kaNkulunkulu. Awuvele uqale nje kube kuba igolide. Fanele uqale udlule ey'ndaweni uNkulunkulu usuke ekubiza. Sangena. But I said in my heart, I will never leave this man. I never know any father in the Lord. I only had Ubabshangi. I never had any. When you are called by God, have one father. Kusho iBhayibheli phela bafowethu, that you can have many teachers but one father. Kunabantu okufa ungabayeki bengakakusoka. Ngisayishumayela ngento engiyiplanile, ngiyaxolisa baba uMbuyazi. Thatha baba, ngiqedile manje, ngohlala phansi ngempela manje. Sengobuye ngelinye ilanga, uyazimema. Hloniphe uma umshumayeli ngelinye ilanga. All right. Ngisayinge. I'm saying. Khona abantu okufanele ungabayeki noma imizwa yakho isithi bayeke. Ungabi loyal in your feelings at the expense of the voice. Ungabi loyal in your feelings and in your flesh at the expense of the voice. Nangu lo baba uElisha uyazilimela nje emasimini, kudlula indoda kaNkuluNkulu Elijah. Indoda icela amanzi, afunanga into eningi lo baba, wacela, yahamba le ndoda yamnika amanzi. Ume wathatha nje amanzi, kwanento ethi hayi, lo muntu ophuza lamanzi ama kuyena umuntu nje. Wazwakala esethi, "Kuphila kaJehova nokuphila kwakho, ngicela ungangishiyi lapha, ngicela ungivumele ngiyovalelisa kubaba nomama, kuba khona into engiyibo." Ngibheka indlela am-addressa ngayo, kuphila kaJehova nokuphila. Khona abantu othi uma ubabona kubo ubona ukuphila kaJehova nokuphila kwakho, and mawubone leyo nto akulula ukumshiya loyo muntu over your emotions. And then the Bible says yathi inkosi uma isizomthatha lo baba, indlela lentwana eseva ngayo lo baba, uyocabanga ukuthi fanele ngimdoje lo mfana, angifuni umshiya nama traumas. Khehla, sala la, ngikumele ngiyegasa. Wathi, "Kuphila kaJehova, noma indlela yobiza kusegasa, ngiya nawe egasa." Wathi, "Hayi, ayisekho egasa into, khehla, into iseBethel." Wathi, "Kuphila kaJehova, ngiya nawe." Khona bahle mhla siye egasa, mase siye eBethel, hayi, sebebona abanye ofather. Angithi phela i-lockdown i-4 IR ifundisa abantu i-Bluetooth fathering, Bluetooth relationship, the online gang. Uthi, "Lokuphila kaJehova nokuphila kwami, ngiyanawe eBethel." Uthi, "Sala, ngiyejopha, khehla." Ejopha ke kulapha echibini, ngekulunge. Uthi, "Hayi, ngiyanawe." Uthi, "Soyithini into, ngoba fanele ngidlule neJordan?" Wathi, "Ngiyanawe, angisali la." Hayi, uNkulunkulu lokho emthi and njengoba emlandela kangaka khona, sebeyitholile i-information ukuthi uzothathwa kuwo. Angazi bayithathaphi, bathi, "Hey, ushileni ukuthi uyise wakho uzothathwa kuwo?" What lo ngiyazi. Shut up. When it comes to the relationship you have with your covering, you mustn't open a window of opinions, of outside opinions. Must never. When it comes to that, you must leave that relationship as sacred. That relationship is holy. That relationship must be a set apart kind of a relationship. Abayazi into eyenza ubone loya muntu ewukuphila kaJehova nokuphila kwakho. Abayazi. Baba Mbuyazi, angisho lento. Cela ungixolele, mama Mbuyazi, ngiyayisho ke mina le, ngisho le. Ngiyayisho mina, ngeke noma ngiyayisho ke lena ke le, ngiyayisho le. Ithi nginixoxele, bantwana basekhaya. Umuntu akakhuliswa zintshumayelo, ungadideki. A sermon will inspire you, but a sermon will not grow you. Umuntu ukhuliswa ugcobo. And let me tell you, not every sermon is anointed to speak to you. Not every sermon is anointed to speak to you. Abantu bahlezi, hayi, thina nje khona omunye khona olunye isprinter somvangeli esifikile eThekwini, sonke sesikhonze ohafu emabandleni, bese siyovela emabandleni, bese sitshona khona, have isprinter ozomuzwa u5 minutes wakhona, 5 minutes. Hayi bo, we 5 minutes, we 5 minutes uzobakhulisa lo 5 minute ababizelwe khona, wena uzodala ichaos, ngoba umuntu akakhuliswa zintshumayelo. Umuntu ukukhula intshumayelo imbenefita ngoba, and let me tell you, oh, labrakatasaya, there is a kind of a wiring that God wires you through, and that wiring is designed for a specific calling and a specific anointing. And when God calls a man, he featured that man according to a wiring of those abizelwe bona. Wena ngeke ulunge kwamakhathini, wena udinga umbuyazi. Uyofa ngo 3 months. And kuyenzeka abize omakhathini, abize ogambushe, abize omsimango, umprofethi, abize zonke iziphiwo azilethe la. Yabo, uma ubhayiza uzothi ha khona nje lapha sengizombamba online nje before ngiye enkonzweni, ngizothi ngisayina nje ngibe ngimgugula, ngibe ngimgugula. Lalela, uzomgugula akubusise kodwa kungadepositheki lutho ngoba akasekho ngaphansi kwegrace lebe ngaphansi kwayo ngesikhathi ekhuluma kushintsha izinto. Uma ngaluthi hayi wa powerful kodwa izimpi ngangayinqoba ngoba ubedinga a specific grace abe ngaphansi kwayo le e-wired and designed for your wiring. Baba nje akasamema abanye, nkosi yami, baba nje asamema abanye ingoba uzwe enkosini. Phela let me tell you, asikhanda ama-relationship thina ngepulpit, ningadideki ukuthi asisamemana kusho ukuthi asisazwana, uzogaxela sizwe enkosini. Kusho inkosi ukuthi nakho ukudla okudingwa yilezi zimvu in season. I'm careful to make that term, in season. And if isizini edinga lokhu yakudla seyidlule, akuphinde kukhulunywe naye futhi umalusi, sekudinga ulande lokhu. Uyo wenza i-window shopping, akuyona imvu ezenzela i-window shopping. So uthi kuphila kaJobe, usethi ke lo ayingeke khehla, angibe honest with you, ngiyahamba, asenze kanje, angazi yini lento oyibonekile kodwa kuyacaca ukuthi is stronger than anything efuna ukusihlukanisa. Before, let me tell you bazalwane, ah uMoya oNgcwele ngisize. Bazalwane, thani nimfundisi. Bazalwane, sikhulumele phansi le bangayizwa abahedeni le. Bazalwane. Uma weqa umuntu, angithi abantu bebephathwe khanku ukuthi athi umuntu hayi asile bantu, size eNkulunkulu, size enkosini, asile ku ufunani pho la, ngoba phela nakwakho kukhona uNkulunkulu, uzokwenzani uma wazile athi uze uNkulunkulu ukhona nakusekhaya kini uNkulunkulu. God is everywhere, pho ufunani? Ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu, fanele uphase itest yomuntu ukuze ufike kuye. Ingakho kusho phela iBhayibheli, ngiyiBhayibheli mina, usungiyibhayibheli mina, uzongifaka iBhayibheli. Ungamhlonipha kanjani uNkulunkulu ungamboni? Uhluleka ukuhlonipha umuntu ombona. Ungamlalela kanjani uNkulunkulu uhluleka ukulalela umuntu? Thank you. So fa uphasa itest yomuntu ukuze uNkulunkulu akuthembe ngohambo lwakho naye. To everyone who is called by God, this is your test you must pass. Unfortunately, umuntu akazi release, uya release. That's an order of the kingdom. You don't release yourself. You must be released. So awukwazi ukukureleasewa ungakayiphasi. Unfortunately, we are in the grace upon a person. For your things to be unlocked. Hayi nje akayiboni into ekimi, kusho ukuthi akukabi isikhathi sawo njengoba engakayiboni. Hlala phansi, qoqeka, relaxa. Kunesigaba sokubizwa, kunesigaba sokuthunywa. Musukujaha into zabathunyiwe usabiziwe. Ubani igama lengane yakho konje, baba uMsimango? Nangekhohlwa ingane yakhe yokuqala, uNcweti. Uyabo baba uMsimango, ubaba uMsimango methi Ncweti, uNcweti agijima e-tuck shop. Zwanga, ngizoyiphinda nangu baba uMsimango, uma nje uMsimango Ncweti, uNcweti akagijima ye, ngoba i-tuck shop yabathunyiwe, uMsimango wababiziwe. Uma ethi Ncweti, uNcweti uya kuMsimango ombizile. So uma usabiziwe udinga ukuba senkosini, awudingi ukuba sensimini, udinga ukuba senkosini. So uma uhlezi under the man of God, uhlezi enkosini, uhlala ngaphansi kwey'fundiso zendoda yenkosi, uhlezi enkosini, uthunywe wenza ama-assignment and duties under the man of God, uhlezi enkosini, uthunywe, uthethiswe, udisciplinwe, udevelophe, uhlezi enkosini, because ministry is not, oh my God, is not a platform to be seen. It is an opportunity to be developed, discovered, developed and be displayed. So uNcweti fanele eze la, bese athi ke uMsimango, "Cha mntanami, ngifuna ungiyele lapha nesitolo, ungithengele isinkwa, hayi esimhlophe, esibrown, ungithengele ushukela, hayi omhlophe, obrown, bese uthenga ke ungathengi pint, uthenge half pint." Uthola ama instructions alento ayibizelwe nalento azothunywa yona nama specifications alokhu kubizwa kwakhe. "Hamba ke Ncweti, uye esi nansi imali yokuya esi provision." So i-provision eyabathunyiwe, hayi ababiziwe. So mazothi uyabizwa ujahe into zabathunyiwe, uzogaxela, ngoba akuna provision kwi-calling. Kwi-calling kunama instruction, i-provision ikwa-sending. Manje kunede uNkulunkulu akubize kuba uthi we ubiza uhlanya, selimisa itende, seline movement, selu hibo hibo hibo. Ubiza abanye ke namhlanje uNkulunkulu, abakazi ukuthi intoni lento abayibiziwe, abayibizelwe, bathunywa ini. Akabi ubona noma eshumayela nje namhlanje, uzake wehle emhlini, kusasa kuvulwa iJordan, ngaleliya langa nasi isihlahla siyavutha sicimi. Kuningi nje, kuningi nje, kuningi, ngoba ayikho into. Let me tell you, uma uNkulunkulu ekubiza, he must you are not called to preach every preachable message. You are given a message which will become your signature in the kingdom, signature. Let me make an example. You know, when you call Prophet Msimang, you'll be taught about faith. You know, when you are calling Ubaba Umbuyaz, you'll be taught prayer, Holy Spirit. You know, when you are calling Umakakula, you'll be taught grace. You know, when you are calling Pete Ngobo, you'll be taught about the kingdom. There is a signature. So you are not just called to preach any preachable message, but where do you find the signature? In the instruction of the calling. When you are with God in the moment of your calling, God begin to unpack it and communicate with you. Unpack this call, what is calling you for. It is specific. Into ibizelwe ozoyicontributor in the kingdom. But this is what you're going to contribute in the kingdom. So awukwazi ukuthi ungabizwa bese uyagijima engathi uthunyiwe. Sime ngenyawo, ngiqedile to finish, akukho kudlula lokho. So it's very much important ukungajahi, ukuhlala enkosini. Yiyi inkosi, and umuntu ophuma ngesikhathi senkosi. Umuntu ophuma ngesikhathi senkosi anidideki ukuthi lo muntu uphuma ngesikhathi senkosi. Kubona ngisho ingane encane ukuthi hayi, isikhathi senkosi. Yonke into iyakuvuma. Nalapho usavunywe nje i-provision. Zisakhona izimpi zobizo ukuthi uyihlaka kutshelanga ukuthi uzodlula kwamansibande ofuya izinja ezihluphayo, ongase uyigcina uhujwa izinja lapho obizweni. Kodwa kusho ukuthi angisadingi isinkwa engikuthume sona esitolo, angisakudingi ushukela. Bona uphuma kanjani kulezi zinja. God bless you. Bona udlula kanjani. So there are khona izinto akakutshelanga futhi njengoba ngikunika nemali yetekisi, lapha netekisini ungase ubhulishwe. So lokho akubhulisha kusho ukuthi ngicela ukwehla after robot, ngeke phela ngibhulishwe abantu etekisini, ngibuyele ekhaya mina, ngeke baba ngife ngabhulishwa. Udingwa ushukela lapha yana othunywe wona, nesinkwa othunywe sona, nobisi othunywe sona. So bona uphuma njani. But njengoba ekubizile uyakuthemba ukuthi ngoba ubekukhulisa old, angithi akayithumi zonke ingane zakhe esitolo, khona mgonayo, khona mbiza lathi mehamba athi ayi musukuhamba wena, hlala la endlini ngoba ukwi-stage sokuhlala la endlini. Khona noma edlala amshaye mephuma ngale kwegate, akakathenjwa ukuthi engadlala ngaphandle kwegate, usesigabeni sokudlala within igate, usakhuliswa. Uzothi mesekhule ngokwanele, ngoba izinto ebemfida zona la ekumkhuliseni zisho ukuthi usesesigabeni sokuthi ungambiza umthume esitolo, umnike ama-instruction, angeke umthume umthume impuphu abuye noflower. Usesesigabeni sokwazi ukuhlukanisa uflower nempuphu ngoba usewumfundise wamkhulisa ngokwanele. So now usethunywa, akekho ozothi kwathunywa abanye mina nje yini, nami ngishona khona esitolo, nami ngiyakwazi ukuya esitolo. Uzoya lapha esitolo awuna provision, uzokhokha ungakhokhi ngoba unayo into yokukhokha. Kwasetekisini ngeke ukwazi ngoba kuzoxatshana nayo, imali izoshoda unikiwe yokugibela. Kunezinto eziningi ezoshoda ngoba uhamba kungakabi isikhathi sokuhamba. That's why it's very much important, don't be faster than God who has called you. When you are called by God, you must move at the speed of the Holy Spirit. You must move at the speed and at the direction of the Holy Spirit. You must know the voice. Come on, shaya izandla zakho and give God the praise is worthy. Come give him the praise is worthy. Come give him the praise and oh Shamaya la Brakada. If you can do better than that, give him the glory is worthy. There's nobody like him. He's worthy to be worshipped, to be praised, to be glorified, to be honored, to be lifted up. There's nobody, no one like him. Ela brakatosa. Amana sivula umlomo sithandaze sibonge inkosi sonke. You are holy. uNkulunkulu omangalisayo, akekho njengawe.